Next Africa. Yebo. Yebo. Kuphelile ngami manje. Akuphelile. Awu. BK. Tata. Kubanjwe umoya ngomculo wokholo ufikile emlomo ukuyophela inyanga exina ukugula okungachaziwe kwesinye esesibhedlela zaseThekwini. Wenganza wethu kangenibelele futhi ke nginamukele kule channel ehamba phambili ngezwe. Mina nganza wethu ke ngifeza ukuthi ungakhumalo bathi ilast bona makumede mhlawumbe ukuthi usemusha kuleli khasi ngizophela ngicela usubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike kanjalo futhi ke nokushare khona okukhulu kunakho konke. Wenganza wethu kubanjwe umoya ngomculo wokholo ufikile emlomo esekuyophela inyanga exina ukugula okungachaziwe kwesinye sesibhedlela zaseSekuyini. Ukusho ke kwabe bombona esibhedlela ufikile udinga imkhuleko njengoba ke angakwazi nokuzihambela. Izindaba zokugula kafikile emlomo siqala ukuvela ngosuku lwakhe lokuzalwa ngolesithathu. Umunye wabantu akade yobona ukufika emlomo esibhedlela umculo wokholo uthobekile ubhala kwi-Facebook page kanjena. Namhlanje bengiyobona omunye wamasoshethu ufikile emlomo sesibhedlela emthandazweni ke yena bahlobo bami sacela ningakhohlwa igama lakhe elithi fikile emlomo lolwami ngokusheshsha mntakama uphume lapho uzodumisa inkosi ngephimbo. Nomfundisi ke wezinkonzo zamatende ulindelane Pastor Striker Shange uthebe yombheko ufikile ufike ke wamthandazela njengentokazi eyifunda naye kwezinye zezikole zaselindelane. Isolezo ngomqala isolezo la ngempela sonto lithola ukuthi ufikile wavela ezizwa kwazwa into ekwasengenhla lapha maqede kwaphelela ngamandla kwesingezansi nokwenza ahlule ukuhamba njengoba ke sesibhedlela nje. Umndeni wakhe uthi awazi ukuthi uthatheni futhi uhlanganisa nani ukuxosha ikatezike ekhulume kwevideo iciphaza izinyembezi futhi ke esesibhedlela singadolwana ufike uthe kuhlala ecula izingoma ezithuzayo kodwa ke kulokhu ehlule ukuziqinisa uhlale strong nsuku zonke ngizama ukulwa nesimo engibhekene naso kodwa ke namhlanje ngizizwa ngiphelela ngamandla kuqala ngigubha usuku lami lokuzala ngingesesibhedlela kule ndawo. Ukuqala ke ngigubha usuku lakhe lokuzala ngaphandle komndeni wakhe nendodana yakhe. Imucula leli culo lithi ke mayenzeke intando yakhe imfutho oluculayo leli culo elithi ema kunje ngiyohlala ngikudumisa ke kodwa kwesinye sezikhathi ziyafika izikhathi yafika imicabango ebuhlungu intando kaNkulunkulu. Kwesisikhathi kukufisa ukuthi kungane ungathathi isinqumo enze ufuna ukukwenza. Uthe uma ebheka impilo yakho nemuva lakhe sincane sakhe isikhathi sokujabula. Ngidalwe ngenye indlela sengathi angifani nabanye abantu. Kwesinye isikhathi ngize ngizibuza ukuthi wayengilethelani lo baba emhlabeni ngoba kuningi mina ke unyaka uba mkhulu ngijabule ngize ngizibuza ukuthi wayengiletheleni mhlawumbe ke wangilethe ngephutha kodwa ke angimcelanga ubunzima angithwalisa bona kweyami impilo. Uthe kuyafisa sengathi ke angaba yedwa ngaboni namuntu futhi ke asuse nje emhlabeni la futhi lo mculo ubuye wabhala lamazi kuFacebook semsebenzela ngimsebenzela uNkulunkulu impilo yami yonke kodwa intando yakhe ebuhlungu. Is it so painful to celebrate usuku lami lokufika emhlabeni kule ndawo kazi ngamenzani mina ngaze kwethu ke ubona amazi abhalwe intokazi ufikile emlomo njengoba impilo yakhe ingezi kahle esesibhedlela kwesinye sesibhedlela esiseThekwini igama laso lingadalulwanga. Namhlanje lithelo lwakhufo ngalolu daba ke sivele comment section ungitshela ukuthi namhlanje uthini wakho umbono ngalolu daba. Mina ngaza ukuthi sengiphuma kanjena kodwa ngiyathembisa ukuthi uyabuya futhi nesinye ezilandelayo kwivideo elandelayo. Ungakhohlwa ukusubscribe libe nosuku olumnandi ngithanda kakhulu.